Bonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yasempendle. Kunomfowethu nje ongibhalelile, umfowethu bekhala ngokuthi ubambe ithekeni yakhe ukuthi iyamjolela. Ever since eyibambile izinto ayisafani. So mangabe zama ukuthi uhlele usuku lokuthi bebonane, isinokumbhampela. So befuna ukwazi ukuthi ke esimene isikanjalo umisa kanjani. So ubhalile umfowethu wathi umqeqeshi nginenkinga la. Intombi yami ngiyibambe ukuthi ibingijolela ezinyangeni ezedlule. Lokho ngikuthole ku WhatsApp wayo mhla sishintshene ngamafoni, ngabona ama-pic, ngayibuza yavuma, yaxolisa, ngayixolela. Yabona mfowethu, nansi into ekumele siyazi ngefoni. Yabona, angithi mangabe uthandana nomuntu, unefoni yakho, nayo unefoni yakho. Okay. So ke kunjalo, akuwona asishare ifoni. Siyathandana phela ukuthandana kodwa ifoni yami, ifoni yakho. Okay. So ke okay. So umuntu mangabe ethi fona akusho ukuthi wena ngena ku WhatsApp, yabo. So mangabe ungena ku WhatsApp, inhloso yakho kahle kahle kusuke kuyini? Ake nje sibeke kanjalo ukuthi inhloso kahle kahle sizama ukubheka the rationale behind ungena kwakho ku WhatsApp ukuthi kahle kahle usuke ufunani. Yabo, ayithi izinto ihamba kahle phakathi kwenu, anginankinga, niyathembana kumnandi kunjalo. So mangabe ungena ku WhatsApp ubhekani kahle, yini lo oyibhekayo, yini lo ufuna ukuyithola lapha, yabo. So sibuze lokho. So mangabe ungena ku WhatsApp kahle kahle usuke uyobhekana, uyobheka inkinga lapha, yabo. Usuke uyobheka inkinga. And ngiyakutshela mfowethu nje ubuyobheka inkinga, 99.9% uzoyithola lento oyifunayo. Leyo nkinga oyifunayo uzoyithola. So ke mfowethu iphuthe esilenzayo. Yabona uWhatsApp mfowethu ubahlukanisile abantu. Ubahlukanisile abantu othandweni, bethandana kumnandi bahlukana ngo WhatsApp. Kuyimanje sikhuluma nje bayahlukana abantu khona la bexabana khona. Futhi basazoxabana, into esazokwenzeka futhi, yabo. So ke nawe kumele ugade mfowethu ngoba uWhatsApp upersonal, yabo. Wena mfowethu uma ukuthi awuzithembi njengensizwa, kahle kahle uma uyongena WhatsApp kusuke kufanele ukuthi awuzithembi wena ngoba usuke uyobheka ukuthi umuntu wakho usiphethe kanjani, yabo, ngoba kahle kahle inkinga isuke kuwena, yabo. So nawe mfowethu uma sesikhuluma njengensizwa nje, mangathiwa akekho umuntu osifazane oyibonayo le video, kahle kahle angithi phela umuntu wafike waya entombazaneni wayishela, yabo, yayiyinhle, yayichaza. So akusho ukuthi mangabe sikuqomile akekho omunye umuntu oyibonayo. Bakhona abafana basazoyishayela la ngaphandle. Wena leyo nto kumele ingakwarishe mfowethu ngoba phela nawe washela intombi enhle, yabo. So izoshayelwa ngaphandle, yabo. But ke kusheleni kwayo kumele yazi na ukuthi mangabe isikubhedela, mangabe isikuchithela, mangabe isikujolela, kumele yazi ukuthi iyolahlekelwa ilesipho oyisona ngoba wena mfowethu uyisipho. Leyo nto kumele ungayikhohlwa, yabo. So umuntu mangabe engasasiboni isipho oyisona, ke kufanele umshiye phansi, yabo, ukuze ezoza umuzwa ukuthi mangabe singekho lesipho oyisona kuba njani empilweni, yabo. So kumele uyibambe lapho mfowethu. Ungabongena ku WhatsApp umuntu ngoba kusho ukuthi wena kahle kahle usuke unenkinga. Usuke unenkinga yokungazithembi wena, yabo. So ke iphutho lenzile lelo kodwa ngoba sekwenzekile mfowethu, wathola lokho okutholile futhi okade ukufuna, akusenani, yabo. So uthi mfowethu ke manje ukuyithemba futhi akusavumi noma ingitshela ukuthi kukhona la iyakhona, ngidane ngicabanga ukuthi iya kulomjida futhi angisazi ngenze njani. Yabona, vele mfowethu ngoba usukutholile lokho kade ukufuna, ukumthemba lo muntu into vele silahlekile, yabo. Noma vele usamthanda but yabona uma umuntu ungasamthembi uthando liyancipha. So encipheni kwalo liyancipha igcine lize liphela. So mangabe umuntu ungasamthembi ke kufanele vele niyeke ngoba yabona mangabe umuntu ungasamthembi, ngisho ngathiwa mhlawumbe uyazikhipha nabangani bakhe, wena uzovela ucabange nje ukuthi khona la uyobona lo mjida mhlawumbe, noma ngathiwa mhlawumbe utshela ukuthi uyakubo mhlawumbe le kude, wena uzocabanga ukuthi uyakulo mjida, yabo. So lento iyakulimaza emqondweni, yabo. So ke futhi ke ngiya-understand ukuthi kufanele ungabusamthemba lo muntu ngoba usukutholile
ukuthi kunezinto azenzayo eseceleni, usendela mawukuthi uyabasendela laba chatha nabo iy'thombe noma mhlawumbe uyajola yabo. So mfowethu esimeni esikanje kuye kumele nawe yabona mawukuthi mangathi uyaphinda uyamthemba lo muntu kobe uzifaka enkingeni futhi, ngoba yabona umuntu ochithayo once wambamba hayi ukuthi usezokuyeka ukuchitha, cha, hayi akazokuyeka uma ngabe engafuni yabo. So usezoqikelela ukuthi ngokuzayo alenzeki lelo phutha lokuthi uyambamba wena, uzoqhubeka achithe but usezokwenza sure ukuthi wena wenze njani, awumbambi yabo. So-ke kufanele mfethu ungamthembi le muntu, but-ke njengoba ngisho mfethu ukuthi uyisipho wena, umuntu uma ngabe esekubhedela kuye kufanele umshiye phansi. Abantu abaningi beye bakukhohlwe lokho, kanti balekile nawe mfethu ukuthi uzivikele, uvikele ama-feelings akho, ngoba uma ngabe ungazivikeli uyolimala yabo. So-ke kubalulekile ukuthi uvale iminyango yabo. Uma ngabe usigidi sengena endlini yabo, khona isitori nje sadlala ukhosini usigidi. So uma ngabe umazi usigidi-ke, uma ngabe usumbona usigidi esengena nocelembe endlini, kuye kufanele uvale iminyango yabo, uzivikele nawe mfethu, uvale iminyango yakho yemizwa yakho ukuze ungeke ulimale, ngoba uyogcina usukhala ngokuthi wangilimaza ubani, hale ubani, intombazane ethize yangenza ukuthi, indaba wena ukwazi ukuzivikela. Kumele ukwazi ukuziprotecta mfethu, ukwazi ukuzivikela yabo. Abantu abaningi abakwazi ukuzivikela, baqhubeka bahlale ngisho sebebona ukuthi umuntu lo uyangilimaza yabo, aqhubeka ahlale. Ngisho athi umuntu uyamthanda but bheka ukuthi ukuthanda kwakho kukulethelani kulo muntu yabo. Uma ukulethela ubuhlungu mfethu, hayi ngeke, kumele uzame enye indlela mfowethu yabo. So abantu abaningi leyo nto abasabayo ukuyenza, so kubalulekile ukuthi uzivikele mfowethu yabo. So uthi-ke ezinsukwini ezedlule bengiyicele ukuthi ngivakashele, yavuma. Kuthe sekuzofika usuku esivumelene ngalo, yathi ngeke isakwazi ukuza, kukhona la iya khona. Bengiyibuza ukuthi izofika nini-ke, ithi mhla ingasekho busy sizamqeqeshi. Wayivala lapho mfowethu yabona. Mfowethu ngizokutshela mina, yabo le ntombazane ayisakuhloniphi le. Oqala phela niyathandana, akasakuhloniphi, amandla akho usiyawangabaza yabo. Nje ube uzama ukuhlela nawe usuku lokuthi nibonane, uthi uyokubona mhla engasekho busy. Niyathandana phela la yabo. So mangabe sesho njalo ukhombisa ukuthwensa, ukhombisa ungakuhloniphi, ukungena ekhukhwini, ukhombisa ukungabaza amandla akho. So-ke kumele-ke uzame ukwabuyisa amandla akho lawa aselahlekile yabo. Amandla akho alahlekile la mfethu, ngeke kufihlele lokho. So kumele uwabuyise. Uwabuyisa kanjani-ke amandla akho esimeni esikanje? Lo muntu ngeke usamfonela, ngeke usamWhatsApp, uzomziba, uzothula uthi nya yabo, ngoba usamthanda vele. But ukumthemba mfethu ungabusamthemba yabo. Ungabusamfonela, ungabusamWhatsApp yabo. Ngisho wathiwa kuphela inyanga, ngisho wathiwa kuphela 2 months, thula nje yabo, thula, ungabusenza lutho. Uzobuya kuyena akuthinte. Uma ngabe sekuthinta-ke mfethu, uzophinde uhlele usuku nalo ukuthi nibonane. Uma ukuthi uyaqhubeka usabhamba, kulungile, ibambe lapho yabo. So-ke into ekumele uyenze leyo, ungabe usalo umfonela noma mhlawumbe uxolisa ngokuthi ungene ku-WhatsApp wakhe kanjani, cha. Lo muntu usukutholile vele kade ukufuna, okay, but yena ubenza iphutha lokuthi uyakujolela yabo. But nawe wenza iphutha lokungena, but naye-ke wenza iphutha ebekumele angalenzi, osulibambile. Ungaphinde ungene ku-WhatsApp umuntu, into ekumele uyazi leyo. So-ke ungabusamfonela, ungabusamWhatsApp, ungabusenza lutho, mshiye kanjalo yabo, kuze kube kubuya yena kuwena yabo. So amandla akho uzowabuyisa kanjalo, azabuya yena, into uzokufonela noma uzoku-WhatsApp. Mangabe nje eseku-WhatsApp wona uzocabanga ukuthi uyakukhumbula. So into ekumele uyenze njenge-leader yasothandweni, phela ngithi thina masabantu besilisa siyalida yabo. Akekho umuntu ongakuthatha lokho kuthina, ithina ama-leaders mfowethu, ithina inkombandlela yabo. Kumele uzolida-ke ngokuthi umtshele ukuthi noma uhlela usuku lokuthi nibonane yabo. Then makuthi usabhampa uzomshiya kanjalo mfethu. But into ebalekile la, kumele ukwazi ukuzivikela. Mangabe umuntu usubona ukuthi ukwenza isilima noma akasenzi into efanele ekumele ngabe yayenza othandweni, yabo la akasakuhloniphi lo muntu yabo. Kumele uzivikele mfowethu. Umuntu umshiye phansi uma ukuthi uyabo ukuthi cha useyakubhedela yabo, uyakujolela, uyakuchithela, as much as umthanda mfowethu.
uthando mawuzobheka nothando uthando mfethu liyakufaka libuyela ukufaka ehlathini mawuzosebenzisa inhliziyo yabo ingakho kumele usebenzise ingqondo othandweni ucabange ubone ukuthi okay ngiyamthanda lo muntu but ekumthandeni kwami ungenzani yabo so ke mawusebenzisa ingqondo mfethu uyovikeleka kakhulu yabo so ngiyathemba uyawuzwa mfethu lo mlayezo uma ngabe uzwa ungasubscribe le channel ukuze siqhubeke sifundisane siyinsizwa siqhubeke siye phambili yabo shabho.